ngikhuleka indlovukazi yamaswazi phinde ngikhuleke wengonyama yamaswazi ithi wayethi wena ngaphakathi khuleke nasemakhosini nasey'ndweni zalelizo. Ngikuphambanisa ngiyadingelela amaNazaretha amahle enkosini. Ngizocela umfundisi uMabuso angifundele umthandazo wesabatha kuSimbusisi. Ile ngikhuleke wengonyama yamaswazi. Bayeze wena ngaphakathi. Ngikhuleke emakhosini nasey'nduneni zalelizwe nomkhaya wonke wengonyama yamaswazi. Nomphakathi wonke walelizwe. Ngingakhohlwa amaphoyisa abekhishwe ingonyama usikata esabelweni emini nobusuku lithi bona uNkulunkulu aze abakhumbule. Namaphoyisa bekhishwe ingonyama ukuthi amphelezele emakhona la ngivuka khona ngithi bona inkosi zibakhumbule ibakhuphulele ey'khundleni ey'phezulu. Bengithi bantwana bakaNkulunkulu namhlanje ngoba ngesabatha elidlule bengikhona la. Namuhla bengithi le nkonzo ngizoyinika omunye wabefundisi balapha eSwazini. Kepha ngase ngibuye ngiyabona ukuthi mangingalizwanga izwi lami noma ngiphatheke kabi. Ngiphindele bese ngikhuleka esilweni sangithi ngilama yithi ngikhuleka futhi nasemakhosini engihamba nawo la ebandleni angaphansi kwendulamithi. Bakhokheli, bashumayeli, babakeli nebandla lonke lamaNazaretha. Bengazi ukuthi uma
lenkonzo namhlanje nginikeza umfundisi walelizwe nizongazi ngoba phela sekunezici eziningi nizongazi noma ngiyaphila noma ngiyagula iphilile abantwana bakho engafika kulelizwe la umuntu ephathwa khona into futhi ungaphila kakhulu ngakhala abantu basihlangene lana sizulwa noSathane kodwa uSathane akekho kude nathi ulapha kwethu amen. Yona nje ngoba ngiyiphambanisa bengihlasela uSathane kodwa ngamandla lapho kakhulu kumqubile ukhona into engixakayo kumina amaNazaretha elinye ilanga niyamazi elinye ilanga angazi kodwa ngazi akhuluma sengula senzokusamaza novaselina maniphila niyachakadula ningidelele ninkwenza kulelizwe ngiyaphila kwezwa umuntu futhi ngiyazi into enje ukuthi ibonga kanjani yona lento leyenzeka la nasesigodlweni enyokeni iyenzeka ithe ingonyama yanaki yalelizwe ifuna umhlangano sizovala lawo lesizini akona ukuqala kwenzeka leyo ithi yona izobe ingekho kepha izobe khona indlovukazi akufika namaNazaretha sizuletha lenkonzo la yokuvala umhlangano nabaZulu bekuyenzeka lokho njengobani washo umzala lesilo esikhona manje wathi inhlanzi noma ukhona noma ngingekho noma ngikhona uyofika la enyokeni ulethe lo mkhuleko balomkhosi ukushwama nalapha sephinde kwenzeka into enjengaleyo ingonyama yalelizwe ngiyobe ngingekho kodwa noma ngingekho ngoba ngikhona ngomoya uyabona njengoba ngikulelizwe nani maNazaretha nina nifuthelwe ke ngesabathe edlule nifike namhlanje sahleli lapha 8 days nami ngilapha 8 days iwunandi woshebe nobona ithumbi kwakupekuwe isilo sangithi kwaZulu uphinde kulandele indlovukazi bese kulandele ingonyama
yalelizwe bese kuvala mina. Nina-ke eManazaretha anojwayela ukusheshekisa ukubi. Manje kena singanoyibona into ezide neyibusi bonke isibuso ufika kanye. Bangakuficanga uphinde ubona. Nemana ehla kwabanye abantwana ba-Israyeli. Abantu bavuka ngasasoloyibheka engasekho. Thina sibone ngesabatha edlule. Nina nokubona ey'thombeni. Kuhlangene ingonyama kwaZulu nengonyama yamaswati behlanganiswa unyazi lezulu. Hayi phela lento ayiqalwanga yimi indala. Bafika omkhulu la dala lento ukuthi kube nje akwenzi thina siyithunywa zamakhehla ala abadala namakhehla washema namakhehla amaZulu abadala. Ubona lento ihlangane nje ibumbane beyodwa beyinto eyodwa sakhe sodwa. Mangabe niyabuka nokusise inkosi yakithi kwaZulu iSilo sizalwa kulelizwe. Masilana isilo salana masila isilo salithi kwaZulu siwomalo. Ukukhosi ney'godlo esengeke ayihambela mangabe niyakhumbula kahle iziphi. Ihambele ezakithi kwaZulu igodlo. Namhlanje singihambele ezala eSwazini. Kanti sihamba singena zonke igodlo kusho umgidu siphethe amadimoni sihlanela amacebe. Into enhle kanjena angazi mina ukuthi ngingayibonga kanjani. Nani eManazaretha nje abantu abaningi kangaka nifikile namhlanje. Ngiyabonga ngiyafisa ukuthi wonke umuntu okhona lana mayesehamba ehamba yaphetha tekuzelela. Lokhumbula eManazaretha ukuthi ngifuma kude nani. Uthi ngisazohamba nani. Ngake ngithatha nganise eCape Town. Amen. Lapha engenzezo. Thina iAfrika le oKape asizwa noma asiboni ngemepho siyazi ngamehlo. Bakufike kuphi lapho nje se-Cape Point. La sasikhona ke thina. Anikukula nganidlulise ehleni. Kanise eMozambique.
namhlanje sine eSwazini. Uyabona ke mawuqale eKapa hayi sikude la siyabona mawuqala nje eKapa siyafunakala ukuthi eZimbabwe bakhuluma ngathi bengazi basibona angithi eZimbabwe khona iVictoria Falls yilapho kwabonakala khona umkhulu waminyanga yezulu sayingatileka khona ngaze ngathi uma befundisa bayangiyele nabo abantu bengifuna high and low anihambeni befundiseni khona nehospital ufema batshengisa izinto ezidinga mina yabona mawuthi mase sathi Zimbabwe Nkosi haya isisho sala eAfrika nestabelo sakithi sithi wayekhumbule iAfrika yayingulesisubala iAfrika hayi South Africa yabona nje bangiqale ezansi emsileni yikhaya la ngiyakhona anokwazi maNazaretha ukuthi nina akusekho kunye kuyozula nina maniphathe kahle wayethi umkhulina ngamaniphathe kahle niyibona ingilosi zizula zishona phansi zishona phezulu endlela sekwameni anikwenzanga lokho niyancengwa ke bantwana baNkulunkulu ngisanudelela noJesu wafika kwelinye izwe sebekothiwe ukuthi kuwuphi la abanye bedlala amakremafo abanye bedla amajuba abanye wafika wakhosha ikanvasi wayidedela ningaboni ngoba ngithule zoyihosha la yazulula kabi maNazaretha ukuqonda nje ukuthi lo mkhonto ukufundisiwe ngoba lento ayiqali namhlanje ukufundisa yaqala kubaba mkhulu elifundisa yenza umkhulu ilanga iqhubeka nokufundisa yenza umkhulu inyanga elifundisa niyibona neyibanga nemangaliso ezenziwa yilabantu angeke uzenze wena kwenza ubaba uThixo okubuhlungu kunye ukuthi niyakhohlwa ukuthi ushembe uyini yabona mawuthathe lowo wazi ukuthi ushembe uyini wasubeka ehlizweni uyongena ezulwini kodwa ke mawuthatha ushembe wamqala njengamazukulu uphuthu khona indawo asebenzela kuyona olenhlanhla abathi oshembe bayakwazi ukumcela umuntu lapha kuleya ndoda emnyama bese sathana umnyama wonke njengalathi
Kwakunjalo sina sasijwayele ukubona uSathane emnyama njenganathi ephila inkolo. Wakwaba yini umhlobo uSathane? Bathina umhlobo uSathane. Bayasaba labantu. Yena wayedwetshwa kanjalo efana nathi. Kanti akunjalo. Wayengeke uSathane alahlwe ezulwini. Bese mayisela bese ufana nathi. Naye wayemuhle njengalabo babebahle wona ngokona wayemuhle kodwa yena. Engayazi into lengwe ezinto. Enazo lezi zabantu abasha. Kodwa ngokona kwakhe wayeselahlwa la emhlabeni. Walahlelwa kuthina ke. Ukuthi azobheka ukuthi athole lutho yini. Eqaleni thina abantu abamnyama sasingcwele. Isasingcwele thina abantu abamnyama ngoba yonke into ayifiki isonto nabelungu. Ukholwa akufiki nabelungu. Ukholwa wavela ukukhona la emhlabeni. Abantu abekhuluma noNkulunkulu ngo. Hayi ukuthi abantu babeyaleza umthandazo. Cha wangacinyezwa. Uma ucimeza uzobala kanjani lokukhuluma naye bese efikile. Mina buye ngixoxe ngibheke ukuthi ngisabona. Wakuye ukuthi ke mangabe izulu noma izwe lomisile. Kwakukho amadoda. Ney'thize ey'fuyayo kwanye imbuzo kwanye isiklabhu kuyiwe entabeni ethizeni kuyokunywa noNkulunkulu. Yocelwa leyo mvula ngoba yabona abantu nawo ufaya yonke into ushaya amasimu ufaya imfuyo bathathe lawo bakhetha bahamba amadoda ezo afike kuleyo ndawo bese khuluma noNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu wamanje sasikhathi wayeshesha ukuphendula. Ngoba masabehla kuleyo ndawo babehle nemvula. Uthi kuhleke ukukholwa uNkulunkulu uhambisane namasiko onawo. Ungawalahla amasiko usuthi uyakholwa. Uzokulahlekela ukukholwa. Isiko alahleki. Ngithandile lelizwe labaSwazi. Ngibona yonke into ezakhona isaqondile, umthetho usaqondile. Engathi lo ukuqonda kwalelizwe kungafundisa thina nathi siyela siyabona siyoqondisa. Awuyazi inhlonipho ela. Bahlonipha abantu balelizwe. Angisho nathi siyahlonipha nathi. Kodwa kuya kancane thina kusiphelela ukuhlonipha ngoba bonke abantu sebenamalungelo ngisho ingane izala enelungelo. Uyabona leli lungelo lengane izala liqeda inhlonipho. Phela indoda yakhiwa ngenduku. Uyabona nje ukuze lona neyisebenza phela yazi induku. Uyabona mama yazi induku. Ayangoti ngoba indoda yangempela. Yakhiwa phela indoda. Uba kwathi
uyabona bakuzobuya ubaba mhlawumbe sebezeguli ebuya mhlawumbe kuzoba uLwesihlanu bese kuthela ubaba wakhe ehlebethe bakweza uLwesihlanu umbani umdala-ke uyayibheka izinto kufanele ilungise bayaziyalungiswa eseyimbuzo eseyinkomo yonke into nolocingo okuthiwa ndiye ngocingo uvala ibhoko hayi ngoba ugqilazo kwakhiwa indoda lapha eyokuzwayo kusasa namhlanje kuyafa konke lokho sifanele nomfana wamakhelwane walekhaya afuna ukwenza lutho futhi ukudla nje Makosi hayi bo alungiswe izwe Kwani yabona ukuthi manje makuthiwa ingane uyizala inelungelo ayizuyithola induku akele ingane ke uyibekela imali bazosikamela ufuna ukuyokhokhela yona imali esikole ukuthekela yona uniform uyafika useyitholile fana nothini I quote my son, do it again. Wabena ilungelo lomuntu. Ngiyafisa ukuthi ngane ngithi maqadini sibambisane nondaba ezitha ishinduku lapha. Phela ngalo usami. Amen. Eklasini ayikho induku ngithi naseshawa yi sihlonipha sinjalo nje uyabona mufike late anuthisha lo ogada abafika late useyakwazi ukufika late njalo ateste kuba sasitest wakithi athi ngiyabona njalo wemzulu ucashela ba wemzo wena usesikotini ntakwesona lesaphila abantu kuyiwe lapha akangena njalo eklasini thole 3 ovuthayo ushilo 3 ovuthayo sekuseni singangena isikole sothi umaphi ya sothi umaphi ngoba kakhulunywa bese kungena imali ungena izingcwele othi bakhona lapha ungena isiZulu ungena isibhundo othi bakhona lapha hayi thina hayi siyazile induku esikoleni awuhambe noteti wakho phethe hayi ukuthi lo teti okugcina nakusasa kuseyiko lapho njoba ushawa nje khona ukusithanda isikole khona ungasithandi isikole khona ukufeyila khona ukupasa kodwa kwakhiwa yonke leyo nto kwakhiwa indoda kwaphela uzoyeka kasazi konke sisofuna amadoda awushili izinto eziyosebenza eRoofs yabazi eRoofs lapho kwakhiwa indoda ukuthi njoba ingafunanga ukuthanda ukufunda akube khona ekuthandayo nokushawa do3 iwoma bese kuseni fike kwenze noma ususebenza ufike usungashashi qoshwe yacela-ke uMaNazaretha ukuthi
abantu balelizwe bazi bangoliwa umuntu babe munye ikhathi zonke. Ngibabonile abantu balelizwe banesandla esihle ukuphatha abantu ababashile. Uyabona nje basiya elodwela kulethwa kwabhasi balethwa kwabhasi ibakipini ngonyama nomkhaya bayo ukuthi abantu bonyazi bezobhala le nkonzo la njalo akushayeli kwenzeka eswazini siyakubona kuyenzeka nanga kufanele sibonge futhi kuhulumeni wala eswazini. So besiyanyaza masingabongi saba se-South Africa. Uhulumeni walelizwe ukhipha amabhasi athwala abantu baya evotini ila eswazini ngale kwesethu. Amen. Akufanele sithi bayosibongela abantu, asibongele thina ngoba bethule thina amabhasi. Amen. Ngiyancela-ke amaNazaretha kalelizwe namasazonkana ukuthi kungabi khona ongena phakathi kwenu anehlukanise. Okungijabulisa kakhulu ukubona abefundisi balelizwe abashumayeli balelizwe bethanda ubukhosi balelizwe. Amen. Mabethanda ubukhosi kanjena ngibona ukuthi akukho okusixake la ekhaya. Soloku sifikile la ekhaya. Ingonyama yalelizwe ithe bayicela ukuthi maNazaretha engathi singathi ululeka isikhathi elizwashela ngazo nisithele umkhuleko. Angibange ngisaloku nginanaza ngoba eswazini sisakanye. Ngithe phela ngonyama kuthiwa amakhunywane ngonyama kuthiwa umlomo ungathethi manga. Lokhu usushilo nje uzolifaka isonto lesithathu unyaka ozayo. Nithandiwe kulelizwe. Amen. Yabona ngiza amazi ashisayo. Yebo phela amazi ashisayo. Bazifanisa nawo. Uthando lonke lolu oluvela kumaSwazi. Amen. Nani-ke maNazaretha
sikhona eSwazini ukuthi siziphathe kahle singashiyi ingcaba konke sikwenzayo sikwenze ngokucophelelo ngoba njengoba sila sinamakhono mawuyikholwa yenza njengekholwa uyabona uthando abasithanda ngalo abantu balelizwe ukhula unyaka nonyaka unyaka odlule ayingeka amabhasi lo nyaka khona amabhasi asihambi phansi masizisa masuka lesizala sigibela ibhasi thando olusuka phakathi enhlizweni zamaswazi amen ebuselela leyanto leyikhona eqaleni unani uvele mafika
Kodwa-ke eManazaretha ubona ukuhlangana kwabantu balelizwe ngendlela abahlangene ngayo. Engathi nala hayi sihlala ngakhona singahlangana sibe njengabo. Senza into kanye kanye nabantu balelizwe. Kodwa-ke uthando abanalo-ke lwenu eManazaretha. Anokwazi ukuthi nisibusiso lina eManazaretha. Uthi nazi ukuthi nina nikukhanya. Akukhanye ukukhanya kwemphambi kwabantu. Ngoba phela mangabe nina lizoba isibane esicishayo njengoba sesilayitha namhlanje asivuthe unomphela. Ngiyancenga-ke eManazaretha lelizwe kusiba lelizwe nabefundisi baze bangavumi kube khona ongena phakathi kwabo abehlukanise. Njengoba siyilana sihlaliswe yiyo leyo nto, ubukhosi nabefundisi bayinto eyodwa. Ongifundela incwadi Amahubo Amahubo 1 verse 1. Yanilima rafuya wetinani mudate wesu awozani Now,
ongahambi ngezeluleko zababi. Usisiwe umuntu ongahambi ngezeluleko zababi. Ongemi endleleni yezoni. Ongemi endleleni yezoni. Ongahlali enkundleni yabaqolothayo. Ungahlali enkundleni yabaqolothayo. Yababa kusukisisa. Amen. Ngithi kodwa ngiyancenga nize ningavumi. Noma ngaqhamuka umuntu eqhamukile. Athi ungena phakathi kwenu. Uyalehlukanisa ufuna lento esiyenza yonke iminyaka la. Iphele. Nize ningavumi. Incwadi besithi usisiwe umuntu ongahambi nezeluleko zababi. Ongemi endleleni yezoni. Ongahlali enkundleni yabaqolothayo. Mangase ningavumi kube khona umuntu ongena phakathi kwenu. Lento yohlala ikhona. Uma ningavuma kuba khona ongena phakathi kwenu. Anonise lento yohamba ushebe lizwile inkoza zaselutwathi ushebe sengihamba ngoba kusebekhile la kade ngihlala khona. Mina ngifuni ukuhamba kulelizwe ngifuna ukuzinza. Ngiyacela ke umoya owubona kulelizwe. Ukuthandana kwabantu. Nokuhlonipha kwabantu balelizwe. Moya wokuzwana bathi uze ungaphili. Lo uphele ngicela ukuthi uNkulunkulu awukhulise. Indlela ephila ngayo lelizwe nezenzo engisenzele zona zinkumbuza indlela abantu abaphila ngayo ekudawini. Sasithandwa saziswa isivakashi. Siphathwa kahle singaziwa. Bani lezwe lisiphethe kahle. La siyakhona zohlala sinikhumbula. Into enje ibonga kanjani. Kodwa mina ngibonga ngakho ngithi inkosi zibabusise balelizwe. Ngendlela esiphethwe ngayo kahle lelizwe madoda. Ube kuyamathi ngabe siyakhokhisana manje ushembe uyafuna umhlaba wonke. Amen. Yabona nayi ngonyama yethu uyakwaZulu. Ngesonto elizayo ngiyacabanga ngizobe ngisesigodlweni kwaZulu. Ngilethe umkhuleko nenkonzo njengale ngilithika namhlanje. Naba kahlembele eManazaretha. Indala. Kodwa inengcuphe eyashoba wamkhulu wathi leli bandla malonakala ngolibuza kunina Tayisuthi. Pero wamkhulu wayengumprofeti wayekhuluma yazi wayazanga akhuluma into ngayazi. Ukuthi abantu abayobona ibandla iTayisuthi. Ngiyacela ke ukuthi niqoqe. Ngoba ngime phambi kwenu ngimele khona ukunidirector ngitengisa indlela. Amen.
umthetho wala ekhaya ukuthi uma usubona khona usubona wena ohamba ekhaya uthatha umnazathi wakho ubeke mawususuze kathi ingqondo mhlawumbe ushebe uyakhumbula ngokushambe awalahla abantu yabona bonke abantu mabeza kumina uthakathayo owenza ukuthi onotikolosha ona yonke nje into engasile bonke abantu beza kumina umbona uza kimi athi omunye ngicela ibhizinisi lami liqhubeke angibuze la mali ngamabhizinisi angifuni phela ukumphazamisa umuntu endlini yakho kuthiwa kwethicelwa kushebe bese fika umuntu ezocela bese ngumbuza bese ikwankwaza bese ngicela ngasemnika ngisibusiso wathi wonke umuntu kufanele wayezela athole isibusiso amen ubekile wathi mhlawubela awuyizona zonke ibusiso ezibhekisanayo wamadoda yazi omunye sengithule ngumbuye ungaphendulisi uphendula mayiza kumina ngoba mayifika kumina asho into bese ngithi mina ngoba phela izwi loxosha umuntu phambi kwami ngithi inkosi imbusise usuka gijima yantandabule yonke amadokotela athi uthe ubaba inkosi imbusise bekususa phambi kwami awuna kwani into engenaso isibusiso elithi manguleyasona la unokhona phansi esiphelile kanti mangulisibusiso kanti usithwale ugide ujabule uyosebenza ngasemzini wabo kwakho manje abantu ushembe basamazi abanye bayamjwayela kanti uyayisho intshumayelo yamalizekathi uyisona ujwayele ushembe ngoba usamazi noma wena ngabe ubona inyama ukufana kodwa ushembe akafani nabantu ufana nabantu kuzowenza njani sangibiziwe njengoba awubizwe nawo ngeke ubizwe ngoba umuntu olontu wabathathu umuntu tu bizwa thina boshebe ifikile lelizwe ngonyaka odlule lasala zenzeke imangaliso nemama ngoba uhlala azafike ezweni ungezeke lutho mhlawumbe mayifika ezweni noma iliphi ufika bhale yabona kwafika umkhulilanga la kwabhalwa wafika ubaba mkhulu kwabhalwa wafika umkhulu inyanga yezulu wafika ubaba kwabhalwa sekufike mina kusaqhutha kuyabhalwa amen seyabhalwa ukuthi unyazi lafikwa eSwazini wasala kwenzekalani abaseswazini bayazi wasala kwenzekalani yena wafika indoda
indoda engiyaziyo kwakuyisabatha sengilekelisa ngalezi khathi le ndoda yayithwelwe ngamathophetshane siyasila sasiselinda bese ngakithi le ndoda yomshumayeli ulime sikipele ngaphandle akazi umuntu amadoda sawanjani ufu iyashaya ukukipela ngaphandle ulime indoda kanti fanele uqinisele uma uyindoda esikipele ngaphandle ulime bamletha ngase ngithi mina athi ngiyabheka lo muntu manje uzokwenziwani ushambeke emanazareta ulapha ngezwe amen ngase ngithi mina usazalene eyisebenza eduze kwami ayingene endini bengiketela isabatha njalo beka amanzi niyabuza ithi baba yisabatha ngithi elikabani isabatha yasibuye nalamanzi ngathi mina wenze abe ngathi ayashisa kodwa angashisa kakhulu abe ngathi umuntu ngabe umuntu kakhulu ngase ngiyifaka ngesandla lesi ada bamphuzisa awuphelanga u15 minutes wayesephila ngqo bese yabela ngenyawo zakhe Kenani sengiyokusengidi kama umuntu uthwelwa ngamathophetshane uyalethwa yabona umuntu ayesethwelwe ngamathophetshane awusabona noma umuntu noma imbokodo ifakwe lapho ngoba manje kusose kuvele kwenye into ngeke ubani wazichaza leyo umuntu mayethwelwe ngamathophetshane ukachaza uvele ukuthi izolashwa lento noma ngizolingwa kodwa ke ukulingwa kungifanele ayiselethwa ke lo muntu iyakuba imoto semgidini manje beshe sokusisa eKenani ase ngithi umzimanda kayimisa imoto yayimisa ngase mina awuthi ke ngithi ukuthinta abenza amanzi ase ngwabusisa amanzi Manje bamngqangqathe bamphuzisa abandayo mina ngithi mhlambe lo muntu lapha macophele ekhaya isarwazi noma yikhethe ngakaya kanye sengibuya sengibona wakati intombi iseyihambela izoboka sengiya ngasemaphethelweni bantwana baNkulunkulu njengoba silapha silethe umkhuleko oqosha yonke into eyamadimoni nazo zonke izitha zomkhosi baseSwazini sizofuna ubukhosi bala eSwazini bukhulu bube ngalezi zinto abeyiphesheya Esipesile thina masihamba umkhuleko lokucela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule kulo mhlaba asibeka kuwona ngoba uma sithandaza uNkulunkulu Sathane uphelwa amandla bese qotha ngoba
uNkulunkulu wasipha amandla ngobusathane ukuthi thina siyalingeka. uNkulunkulu wasipha phela amandla ngobusathane. Una usathane unamasu ongena. Uyabona ke mase kuthiwa khona imihlangano eyenziwe kumnyameni bese lokuchithwa amaphepha phansi egcekeni mhlawumbe emzini wasekuseni usuke sengeke usathane lowo wani. Suke sekhona into abayithethe bayayibona noma bayayazi. Noma abantu beyazi into kodwa kuhle ukuyithiba nokuyithoba. Amen. Omunye umuntu uyalahleka noma lahlwe ukududana nabangani bakhe. Uthi indlela ibona ekhanyeni. Kodwa abangani bakhe bathi haya kuyona le nansi yona. Kanti kwani into efana ungayikhohlwa ukuthi mhla unyathela emasangweni asephambili noma asekuseni wawuzowenzani. Mawukhohlwa yiloko uzoduka. Ukhona indoda la eseyashona. Ngesasababa uThixo. Angazi noma yayixhweza noma yayihlekisa yini yayithenga ngimguqele omunye umuntu kodwa yayishayile la ekhaya. Yayithiwa wena ubaba wami uthini. Yathi ngimguqele ngiyiguqele indoda. Waya kwafika izinsuku zokufa. Ushebe inhliziyo yakhe yinhle uyathethelela. Amen. Wafika izinsuku zokufa yayisifa le ndoda. Yayithi mayigqoka uMnazaretha le ndoda ithi yona igqoke i-overall ngoba iyasebenza ishayilule. Ngafika izinsuku zokufa. Zase ifikile izinsuku zokufa. Yahamba indoda. Usukunenkathi amawahambile kade wona ungabuyi. Yayisibuya ke le ndoda. Nakumakhosazi ayo yayibuya. Yayithi mayifika lapha amakwazi kaNkulunkulu iye ebuhleni iyocela intethelelo. Isiwe umuntu ongasekho emhlabeni. Yayifika iduwe lapha isakubona ebuhleni. Athi kwazi zonke insuku ekseni ebuhleni. Lo wamuzo kashambe ukunde kabi mawudelela. Akusawubona ngezinto zokugcina. Namakhosazi ake wayefika. Ase ngathi abayithi imbuzi bamcela indlela. Bayilethi imbuzi bamcela indlela. Wahamba nje phina ngakuyo. Amen. Yanceka abaNazaretha ngabohambe kumnyameni. Amen. Anohambe ekhanyeni ngoba ukukhanya kuzala ukukhanya. Ubumnyama kuzala ubumnyama. Ningabi abazenzisi. Ama umthanda umuntu omthanda ukuthi umuzwa ngaphakathi enhliziyweni namthanda. Ahamba ulandela abantu abafika umuntu
ekhaya uyafika egula bese yaphila la ekhaya bese bona ukuthi la ekhaya kwenziwa into bese ehamba efuna izikudla mayibona nemningi isikhundla sokushumayela ubone phela umNazaretha uyathengwa ubone sewugqokile ubaba ongizalayo wayethi masugqokile athi awusasuyekwa sesemiyeka ubonile ukuthi liyamfanele lithi azimiyekeni fana nabantu bathi bafuna umfundisi wabo lo kade bemnika ushefa basamfonini lo wabuzosiza ngani yini lo wabosefika ngokusheshisa kuthako yipi uthi omunye ubaba ongumfundisi wakelenye izwe wakamwita isuthi wabita isuthi eyayijijela ukhona isikhathi nathi yabona mangase ikhuphule mina ibe umshumayeli ngayiqeda yonke le aya makhetha-ke ngithi yabona befundisa ukuthi bajwayele ukuba makhetha athi amakhetha mayibheka bona hayi cha lo mfana ngathi ukhaliphile uzoyiqeda lena hayi bamcelele wathi umshumayeli yakhula into yangaqedwa nje wathi uzoyiqeda waphela nje kwabuya uyakuzayo wathi yabona amase ngikhuphule ebumba ngeke ngayiqeda lena abonakale indaba kathi hayi lo mfana khona la iqonde khona oyimampani nize ningavuma ukukhohliswa kaNazaretha uyabona ugcobo awuyiceleli ugcobo Amen. Amen. abanye bathi mabelele ebusuku ukuthi umuntu uma esebuza ukuthi wena kuzoba le nguwe wesimini uphunyaza ebusuku lengqokisa hey wena phela mangugqokise ephusheni oshumayeza abaphuphayo abanye wena umshumayeli wasephusheni manje sibone le nguyigqoke ngcono uyigqoke mawulele ngoba uzophupha bese uyabona lapho uzobashumayeza abaphuphile nabo amaswazi ngiyabonga asifundisa okuningi esewufundisa nathi lapha emazweni angakithi into elokhosi lo uNkulunkulu nesiko akulula ukuthi shabalale leyo nto ngoba izinto inkolo nesiko xabana ithina nje sithi kuyaxabana ixabana lento ibambele into eyodwa sengiphetha-ke abantwana boNkulunkulu njengoba maswazi sesihamba kuleli zwe leno belisiphethe kahle kanje nala siyakhona sihlale sinikhumbula sinibeke emthandazweni. Amen.
Inkosi kusisele kuzwini. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesibelelo samakhulu 201 201. Sizocela umshumayeli umkhalela wasethemba lethu sona lesibelelo inkosi ngosisi. Nkosi kusipha babangcwele. Anginaskali,
Sigawan mo ang kusasa. Kaya pumawang siya nga ng sumluo ini na ito nga iposimusis. Tapi di ba naman mo isa ko kay Emefisayo, iposimusis.